Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaywe isoka walimala kanzima owesifazana ongadalwanga waKwaZulu Natal emhlasini emva kokuba kubangwa imali yesibonelelo sika Hulumeni u350. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakaNdwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ushaywe walimazwa kabi isoko wesifazana wasemhlasini ongadalwanga igama nesibongo ngokuvikela isithunzi sakhe emva kokuba babe nengxabano bebanga isibonelelo sika 350. Lo owesifazana kuba ukuthi ngolesibili wahamba wayodla imali yakhe kaMahlalele emva kokuba ingene. Lo owesifazana kuba ukuthi ngolesibili wahamba wakhipha imali yesibonelelo sika 350 maqede wayoyiphuzela amanzi amponjwana. Uthe mayibuye endlini isoka labese lembuza ukuthi ngabe uyishonisephi imali. Ubese esho ukuthi imali yakhe usiphuzele ngaye amanzi amponjwana. Kube sekusuka ingxabano phakathi kwalesithandana. Owesilisa ubese donsa umese wawubeka emqaleni efuna ukumnquma umqoqoqo. Lo owesifazana kuba ukuthi badudulwane waze wabamba umese ngezandla wabe esegwazeka kanjalo. Fiko holonogada losizo lokuqala eReaction Unit South Africa ibizwe endaweni yesigameko yafica owesifazana elimale kanzima esandleni kanye nasebusweni. Lo owesifazana obesetshela eReaction Unit South Africa okwenzekile phakathi kwakhe nesoka lakhe. Ubesetshela ukuba akavule icala kodwa wathi ngeke alivule icala. Abantu babe nokuphawula okahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana ngalo lolu daba olibashiye bebambe ongezana. uDevesh Isep uthe emva kokuba beshayene bobabili babe seboyiphuzela ubhiya bajabula. Noluthando Dube uthe abantu besifazana bayeke lento yokuvala amacala uma behlukunyezwa abesilisa ngoba iphuthe elikhulu lokho. Okulandelayo umuntu wesilisa uzovele akubulale ngoba ungafuni wena ukumvulela icala uma ekwenze okubi. Umtawungebozini uthe ngicabanga ukuthi bayathandana kakhulu labantu ingakho angakhonanga ukumvulela icala. uKemli Gosiya uthe ngicabanga ukuthi kungaba ngcono kakhulu uma uHulumeni engavele avala imali bese ebanika ukudla noma igilosa. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa okuphalwa kwakho khona lapha kuyi comment section ngalo lolu daba. Mina njengentathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.